Sanibonani, umqeqeshi wensizwa-ke lo. Bafo, angicabangi nje mfethu ukuthi wena emhlabeni wawudalelwe nje ukuthi uzobukela abantu bephumelela bese uyafa nje. Hhayi ngeke mfethu, ngeke. Angikholelwa kuleyo nto ukuthi wena nje mfethu wawuzobukela abantu bephumelela nje kuphela. Ngeke mfethu, khona into e-wrong la. Buka. Ufike uye esikoleni yabo. Kahle kahle siprogrenyiwe mfethu ngendlela e-wrong sama-robot. So mfethu yonke into ila emqondweni. Buka, uye esikoleni high school uyaqeda high school, right? So bese uye enyuvesi. Enyuvesi uspend iminyaka lapho ufunda mhlambe 4, 5, 6, 7 years ufunda khona. Mawuqeda lapho internship mhlambe ezokunikeza asithi 5,000 for 2 years. Cabanga 2 years wonke. And then ake sithi uthola umsebenzi. Then uthola umsebenzi ozokunikeza u20,000. Kulo 20,000 owutholayo usuthenga imoto. Imoto ekhosta mhlawumbe u8,000 ngenyanga. Bese usalelwa naleyo madlana encane esele. Uyabona ukuthi lapho uyasurvive mfethu, ngeke uyasurvive. Akuyona i-success leyo mfethu, ngeke ngiyaphika. Ngoba kuthi kushaya umhla ka20 mfethu usuke usujahe ukuthi uhole lapha awusenamali awusenalutho. So mfethu ngeke mfethu, ngiyakucela nje namhlanje mfethu, yabona mawungayeka kulo posta ama-jokes. Yabo mina nginalutho mfethu, ngeke ngiqambela manga. Kodwa ngiyathemba ukuthi in the next 7 years to come ngizobe ngisamwhere, yabo, because ngiyakholelwa kwi-unknown, nami ngikholelwa entweni engingayazi. So nawe mfethu ngiyakutshela ukholelwa entweni ungayazi. Awuyeke ukuphosta ama-jokes ko-social media. Lo uposta ama-jokes, uposta iy'thombe zakho as if impilo ihamba kahle. No, mina nawe siyazi impilo ukuthi ayihambi kahle. So into engifuna uyenze mfethu, mawukuthi udayisa amakhekhe mfethu, asikwazi ngo-cake guy, yabo. So wena qala usi-annoye ngamakhekhe akho njalo, ufaka amakhekhe akho ngenkani. Cause ngelinye ilanga umshana wami mangabe ezalwa kwi-birthday yakhe, umuntu oqala engizomcabanga wena. Cause ngizocabanga lo mjito ohlezi efaka amakhekhe lapha, yabo, ngizocabanga wena. So sengifuna ama-contact akho, ngifuna ukubona amakhekhe owenzayo amanye noma ungangenzela lona. Kalula kanjalo. So omunye umngane wami futhi mayebona ikhekhe lilihle uzongibuza ukuthi ngilithathephi. Ngizomtshela ukuthi hayi no, khona umjito Facebook emtholile naye i-contact yakhe. Ngimnikeza i-contact kanjalo mfethu, amakhekhe akho ayakhula nawe ibhizinisi lakho liyakhula. Uyanyuka uya phambili. Lento yakho yokuthi uposta ama-jokes, uposta iy'thombe zakho as if umuntu ophila impilo etop, ngeke mfethu. Siprogrenyiwe ngendlela e-wrong. And mfethu ukuthi abantu bazothini, ngiyacela mfethu ukuthi uyibeke eceleni leyo nto. Ungabi nendaba nabantu. Yabona umuntu mfethu kuyimanje udinga imali but akakwenzeli lutho. Ngeke akunikeze noma 1,000 lokuthi nje wenze lokho ofuna ukukwenza. Ngeke akunike lutho. So wena mangabe unendaba nomuntu ukuthi lokhu ucabanga ukuthi uzothi. Eyibo, ngeke akuthize ngalutho umuntu, khohlwa abantu mfethu. Enza into ofuna ukuyenza wena. Ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga lento oyenzayo izokuthatha ikubeke somewhere. Ngisho wathi udayisa amaqanda mfethu, asikwazi ngamaqanda noma sikwazi ngalento oyenzayo. Mawuthunga ingubo ngazi, ngelinye ilanga ngizofuna ingubo nami noma isudi enswempu ngokukhumbula ukuthi wena owenza amasudi. So mfethu ngiyacela mfethu ushintshe le mindset, yabo. Ziningi izinto esingayi-achieve, indlela esikhuliswe ngayo e-wrong. And unciphise futhi kuloya ko-Instagram. Yabo Instagram uyingozi kakhulu empilweni yakho. Noma ungangakubona lokho cause lapha ama-celebrity mfethu aposta iy'ndawo, ehamba iy'ndawo, kumnandi, yonke into imnandi. But nakhona mabeposta abaphosti izinto ezimbi ezenzeka empilweni yabo, baphosta izinto ezinhle zodwa. So wena uzocabanga ukuthi no, baphila kamnandi bese ucomparison impilo yakho neyabo. And leyo nto mfethu izokufakela i-depression, ugcine usuyibulala cause uzobona sengathi wena uqalekisiwe awenzi lutho kanti wena udinga ukushintsha la emqondweni. Bafo ngeke asizame ukushintsha. Anginalutho nami but ngiyakholelwa ukuthi eminyakeni ezayo ngizobe ngisamwhere. So nawe ngiyakucela mfethu ushintshe indlela owenza ngayo, ocabanga ngayo. Ziningi izinto emhlabeni ongazenza.
hhayi ukuthi uzoya esikoleni uhola u-20,000 ukhokhe u-8,000 wemoto ebizayo bese ucabanga ukuthi uphumelele lapho. Akuyona impumelelo leyo. Mfethu, asishintsheni indlela yokucabanga, asishintshe bafu.